abazalwane bonke ngibingelela njalo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bababili abazalwane lokhaya sengitholile umsiko waseshopini wangameni abazalwane namhlanje uNkulunkulu uthe asizokwenza ngenani ikwazo yezwi. Ngizocela nje ukuba ngifunda okuhle kuyena aphinde futhi sihlangane sonke observe this wonderful passage of scripture. Siphakameni sizwe uNkulunkulu ukhuluma nathi, and I pray bazalwane as she reads ukufunda that this passage speaks to your hearts. Amen. Incwadi kaIsaya chapter 53 verse 1. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaSimakade yambulelwa bani na? Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini omileyo. Yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune. Yayidelelekile, yashiwa ngabantu, umuntu wobuhlungu okujwayele ukugula. Yayeyiswa, injengofihlelwa ubuso ngabantu. Asiyishayanga into yalutho, kodwa yazithwala izifo zethu. Yabetshatha ubuhlungu bethu, kepha thina sathi ijeziswe, ishaywe nguNkulunkulu, ihlushiwe. Yebo, yahlatshwa ngenxa yeziphambeko zethu, yachotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso sethu saba phezu kwayo, ukuze sibe nokuthula, nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Thina sonke sidukile njengezimvu, yilowo nalowo uphendukele endleleni yakhe. USimakade wehlisela phezu kwayo ububi bethu sonke. Yacindezelwa, yahlushwa, kodwa ayivulanga umlomo wayo. Njengewundlu liyiswa ekuhlatshweni, nanjengemvu ithule phambi kwabagundi bayo, ayivulanga umlomo wayo. Yasuswa ekucindezelweni nasekwehlulelweni. Ngubani esizukulwaneni sayo owacabanga ukuthi yanqunywa ezweni labaphilayo? Ishayiwe ngesiphambeko sabantu bami na? Babeka ithuna layo kanye nababi. Ekufeni yayinabenzi okubi, noma ingenzanga ndluzula, kungekho nankohliso emlonyeni wayo. Nokho uSimakade wathanda ukuyishaya ngezifo, wenza umphefumulo wayo waba ngumnikelo wecala. Iyakusibona isizukulwane sayo, yenze izinsuku zayo zibe ziningi, nentando kaSimakade iyakuphumelela esandleni sayo. Ekuhluphekeni kwayo iyakukubona yanelisiwe, ngokwazi kwayo inciko yami elungileyo iyakulungisa abaningi ithwale izono zabo. Sahlala phansi. Ngiyathanda ukuthi le passage noma lama verse from verse 1 to verse 11 siwanike into eyisihloko nento ezoba ingqikithi esizoyi-understanda nje just before siqale, ukuze mina nawe singabuki ukuthi le ncwadi ngesikhathi eyibhala umprofethi uIsaya noma uNkulunkulu ngesikhathi eyikhuluma esebenzisa ipeni likamprofethi uIsaya, abantu abaningi bayibona bayikhombe ukuthi yayikhuluma noIsrael noma nesizwe samaJuda. Kepha ngiyathanda namhlanje bazalwane ukuniqinisekisa ukuthi izwi likaNkulunkulu lilotshelwe thina sonke. Amen.
Lencwadi umprofethi uIsaya ayibhala ngalesi sikhathi abhala ngaso ayikhulumi nje kuphela noIsrael. Njengoba siyifunda namhlanje uNkulunkulu ethi asihambe kuyo, ikhuluma nami nawe abezizwe, abantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, ukuthi sizihlole ngayo ubudlelwane thina sinabo noNkulunkulu ngoKristu. Amen. Ngiyathanda sinika isihloko la uzobona khona uma ufunda lamavesi wonke into egqama kakhulu kuona ubona abantu bephika noma bechitha begolozela icebo likaNkulunkulu elihle kakhulu ukuthi uNkulunkulu ahlenge asindise abantu ebini babo. Lencwadi abantu abaningi nami ngiyavumelana nabo, angazi wena nje uhleli lapho uzovumelana nabo siubona siqhubeka nawo sifunda. Mina ngiyibiza lencwadi which is the passage which is a very and most powerful prophecy eTestamenteni elidala. Incwadi lena rich, incwadi lena enothile, incwadi lena futhi ecaciswe ngevangeli, incwadi lena futhi ekhuluma kakhulu ngokucacile nabantu bonke. Amen. Amandla awo, amagama alotshiwe kuyona, incwadi futhi lena kanti masiyibheka sizibuke thina ukuthi ayikhulumini thina nesikhathi esiphila kusona manje. Amen. Noma ayikhulumi nami lo muntu enguyena kulesi sikhathi. Amen. Abantu abaningi noma ama-Bible scholars athi cha le ncwadi uma uyibheka ngendlela ebhalwe ngayo it encapsulate noma icover noma ihamba nama-gospel lawa awu-4 wonke. Uma uqala kuMatthew ufunda incwadi kaMark, ufunda incwadi kaLuka, ugcine incwadi kaJohane, bathi le ungayikelisa nalezo incwadi uyifake nayo uthi ayibe yingxenye yalezi incwadi zevangeli, incwadi yesihlanu. Amen. Ngoba nayo uma uyifunda from verse 1 uzobona ukuthi ichaza ngempilo kaKristu. Amen. Le ncwadi ichaza ngomsebenzi uKristu awenzile ukunikela ngempilo yakhe, hayi esiphambanweni nje ukuthi eze emhlabeni avume ukuze emhlabeni abese uKristu ekugcineni afe esiphambanweni ukuze labo abakholwa nguye izoni zisindiswe ngenxa yakhe. Amen. Le ncwadi uma uyifunda ngithe khumbula incwadi le abantu abaningi abafundi beBhayibheli abathi cha ungayikelisa le ncwadi nalama gospel awu-4 incwadi zevangeli zokuqala eTestamenteni Elisha. Kodwa nako kumangazayo abazwana ngale ncwadi uIsaya ngesikhathi eyibhala uyibhala uma ulalela ulimi abhala ngayo nendlela akhetha ngayo amagama, i-language nama-tenses nama-terms ama-verbs awasebenzisayo, incwadi engazi ukuthi ukhuluma ngento uIsaya esiyenzekile. Amen. And yet uIsaya le ncwadi uyibhala 700 years before uKristu afike. Le ncwadi uIsaya uyibhala ngesikhathi as if now uIsaya uyibonile lento eshiwo ile ncwadi. uIsaya uyibhala as if ubekhona wayibona lento, ubekhona oba ne-experience ngalento ebhalwa noma ayibhalayo. It's like uxoxa istory asibone ngamehlo akhe. Kodwa siyazi ukuthi uIsaya wayengasekho emhlabeni ngesikhathi intombi uMaria ikhulelwa inkosi uJesu ize imzala uJesu. Amen. And yet incwadi kaIsaya siyithola kuthiwa ikele nayo kanye nalamavangeli. And in fact mawuyifunda ikhuluma ngoKristu. Uma ifunda uIsaya akayikhombi esikhathini esizayo njengeincwadi eziningi zama-prophecies ozaziyo zikhuluma ngezinto ezisazokwenzeka. Sizokubona lokho lana. Amen. uIsaya ebhala nabazalwane uyasilekelela kakhulu ukubhala lencwadi ukuthi sikwazi kule passage ukwazi ukuphendula noma sibheke impendulo yalombuzo. Amen. Esihlezi siyibuza wona mina nawe ukuthi kungenzeka kanjani babukhoza ukuthi indoda eyisoni, umama noma owesifazane oyisoni, umfana oyisoni noma insizwa eyisoni
intombazane noma intombi eyisoni ingabuyisana kanjani noNkulunkulu. uNkulunkulu ubuyisana kanjani nabantu abanjalo. Mina nawe siyazi ukuthi uNkulunkulu ungcwele, i-character yakhe leyo. Amen. Thina siyizoni. Amen. Kodwa ubuyisana kanjani-ke lo uNkulunkulu ongcwele nabantu abayizoni njengami nawe? Ile mpendulo uIsaya lena afuna ukuthi siyibuke ngale plan noma ngaluhlelo likaNkulunkulu, isu likaNkulunkulu alethile emhlabeni ukuthi abantu basindiswe ngalo, abantu bahlengwe ngalo okuyindodana yakhe uKristu Jesu. Abanye bathi uma ufunda ngoba uyibona futhi lento kuverse 11 ukhuluma uIsaya ngenceku kaNkulunkulu. Abanye bathi, which is true, bathi lena nje incwadi ebhaliwe, but it's a seventh song. Incwadi lena ekhulunywa umuntu oyinceku, umuntu othunywe uNkulunkulu, ucula iculo, ecula lencwadi noma ecula lamagama lawa. Amen. Indlela ebhalwe ngayo uyezwa ukuthi uyalandelanisa izinto, ama-events, ukuzalwa kaJesu, ukukhula kaJesu, uzumthatha uJesu, ukuhluswa kwakhe, uyamthatha uJesu uzumisa esiphambanweni. It's a seventh song. Kodwa uNkulunkulu na umbuzo, ubuyisana kanjani nabantu abayizoni, abangalungile njengami nawe? Lisuswa kanjani ihlazo lwethu? Ngasuka kanjani ububi bethu, izono zethu, ukungalungi kwethu ngasuka kanjani? Khumbula isihloko sethu, iplan kaNkulunkulu abayibekile, abantu bayichithile, bathi ayilungile. Ngoba le plan kaNkulunkulu ayizi ngendlela abantu abafuna ngayo. Ayizi futhi le plan kaNkulunkulu, uNkulunkulu abafuna abantu abafuna uNkulunkulu abasindise ngendlela ethandwa yibona, hayi ngendlela yohlelo nangesu likaNkulunkulu. Amen. Because uNkulunkulu mekhuluma ngokusindisa abantu, ukhuluma ngoKristu. Amen. So babazalwane, namhlanje la sizoyibona nje izinto ezimbalwa kule ncwadi, kodwa kakhulu bazalwane, enye yezinto ekumele sisihleli la sigcwele kanje, siza every day esontweni, sizibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, sizibiza ngabazalwane, sine-membership e-SDF. Na umbuzo omunye, yisiphi isiqiniseko ngazi kanjani mina ukuthi nginekhaya ezulwini? Kunento engifisa siyibuke-ke ngalesi siprofetho futhi enye, before singene emavesini bazalwane, ukuthi ama-prophecies amaningi noma i-prophecy eyiningi ozoyibona ngendlela eyibhalwa ngayo, sike sakusho ekuqaleni, ngoba isiprofetho isikhathi esiningi uNkulunkulu besibhala ngabaprofethi, whether it's major prophets noma minor prophets, bekhulunywa ngezinto ezisazokwenzeka. Amen. Bekhulunywa ngezigameko nezehlo ezisazokwenzeka ngenxa yesizathu sokungamlaleli uNkulunkulu. Amen. uIsrayeli, uNkulunkulu uma uphuma endleleni, uNkulunkulu uyasho ngizonithumela ngesizwe engenabo uNkulunkulu, hayi ukuthi nginithumele ngesizwe esingenaNkulunkulu noma nganithumela ngesizwe esingenaNkulunkulu. Amen. Njengoba umprofethi la uIsaya ubhala kodwa nge-tense noma ngendlela amebhala ngayo, ubhala like it's in the past tense, lezinto akhuluma ngazo Isaiah 53. Sizokubona noma sesingene emavesini. Nazi incwadi engifisa uyibuke, mhlawumbe siyi-example, ukuze ngingathi ngimla ubusuthi aphi lamavesi noma ziphi lezinto lomfundisi ayishoyo ezikhuluma ukuthi iprofethi eyiningi zikhuluma ngesikhathi esizayo. Isaiah chapter 7 verse 14 uthi intombi iza kukhulelwa izale indodana. Intombi uMaria, it's a prophecy kuIsaiah. Ayikenzeki lento. Isaiah uyiprofetha ukuthi nakho kuzokwenzeka in the future. Intombi iza kukhulelwa izale indodana. Isaiah chapter 9 verse 6 uthini? Ngokuba sizalelwe umntwana. Amen. Abesethi uMicah 5 verse 2 uthi ngiyakuvusa isikhathi sizayo, ngiyakuvusa okuvela kuwe, kuyakuba ngumbusi kwaIsrayeli. All that is in the present tense.
Jeremiah 31, mofuna from verse 31 to verse 34, ngicela uyiparaphrase le. Uthi uNkulunkulu mina uNkulunkulu ngizokwenza isivumelwano esisha nawe ndlu kaIsrayeli nendlu kaJuda. Zonke lezi zinto uNkulunkulu ayikhulumayo ngalaba profethi noma ngomprofethi uIsaiah kulamavesi noMicah noJeremiah zikhomba isikhathi esizayo. And yet Isaiah 53 usikhomba esikhathini uNkulunkulu ngento esiyenzekile. uIsaiah umprofethi aselandisa abanye abantu ngayo ukuthi nakho kwenzekile, hayi ukuthi into esazokwenzeka. As ama-prophecies amaningi uma uwafunda akhuluma ngezinto ezisazokwenzeka. Basekhona abazalwane. Ikhomba isikhathi esizayo. Isaiah uma ebhala ubhala isifo yena umuntu wayekhona, and yet siyazi ukuthi Isaiah ngesikhathi ebhala uKristu wayengasekho. Nazi izinto ozoyibona kulamavesi esifunde kona from verse 1 to verse 11. Uzoqala ubone from verse 1 to verse 4 ubuke lento besiyisho, one ukungakholwa ile Nkosi uJesu noma ukungayikholwa iplan which is a master plan, icebo likaNkulunkulu lokusindisa abantu. Abantu bakholwa lenceku noma lo muntu uNkulunkulu amlethayo ukuthi akasindise abantu, noma icebo likaNkulunkulu ukuthi asebenzise le ndoda eyinceku yakhe kunguKristu Jesu ukuthi asindise abantu. From verse 1 to verse 4 uzobona lokho abantu bechitha iplan kaNkulunkulu, bekholozela uNkulunkulu, benyemfa bengayifuni le plan noma leli isu noma leli cebo likaNkulunkulu ngoba bengakholwa. Amen. Okwesibili uzobona ukuhlupheka nokuhlushwa kwalenceku uNkulunkulu ayithumelayo ukuthi asindise ngayo abantu. From verse 5 to verse 6. Okwesithathu esizokubheka sizobona ukuyithoba, humility, ukuyithoba and under submission kwenkosi uJesu noma lenceku akhuluma ngayo umprofethi uIsaiah from verse 7 to verse 9. Egcineni seyithobile, iyayithoba kwazi ngoba sekufeni, yebo ukufa kwesiphambano. Uzobona ukunqoba kwalenceku kaNkulunkulu ekunguKristu Jesu. Uzobona from verse 10 to verse 11. Asingene amavesini yemangene siwabuke verse by verse. Asiqale sibuke lesi sihloko sethu sokungakholwa nokurejecta noma nokuchitha icebo uNkulunkulu alilethayo lokusindisa abantu nokuhlenga abantu ngendodana yakhe. Ngiyafisa sibheke abamadondo uverse 1 nje sizohambisana as isishumela. Ngicela sishumele nawo verse 1. Uthini verse 1? Verse 1. Ngubani owakholwa ngesikuzuleyo? Ingalo kaSimakade yambulelwa bani na? Bonke abaprofethi, bonke abapristi, bonke ababengabafundi, bonke abaholi abaphakeme oNikodima nobanibani, bonke babengamaJuda. And lesi siprofetho basichithile. Izwi likaNkulunkulu zulu Micah chapter 5 verse 2 uthi phakathi kwenu kuzovela inkosi. Amen. Mase ifika lenkosi lamaJuda noma labaholi, labafundi, labapristi abalazi iqiniso likaNkulunkulu ngokubuka imibhalo, abayikholwa mase ifikile le ndodana kaNkulunkulu. Abamkholwa mase ifikile lomhlengi ozosindisa abantu ezonweni zabo. AmaJuda ayichitha iplan kaNkulunkulu ngoba iza nomuntu bengamlindele. Iza nangendlela futhi bona akade bengayilindele. Seyifikile inkosi yabo kade beyilindele, bekhala bethi balindele umsindisi, balindele umhlengi. Mase seyifikile lenkosi. Ngoba ayifikile lenkosi ngendlela ebukekayo, ayifiki futhi lenkosi ngendlela amakhosi amanye afika ngayo. Bayichitha, bayirejecta. Barejecta hayi lenkosi kuphela, kodwa barejecta the very plan kaNkulunkulu
of redemption and salvation. Bheka laphana uJohn chapter 1 verse 11. Uthi uJohn chapter 1 verse 11 ofakazela lezi esishoyo ukhuluma ngoKristu uthi weza kokwakhe uJesu loyo abakhe ababamukelanga. Amen. Instead ukuthi badumise uNkulunkulu bambonga uNkulunkulu ngokubalethela lomhlengi nokubalethela lomsindisi uNkulunkulu efeza icebo lakhe ngesikhathi esifanele kodwa bona they mocked him. Bahlekisa ngaye uKristu. Baze bayasho bathi lo akusiyo indodana kaJoseph umbazi, bambiza le ndodana kaMbazi uJoseph. Bambukela phansi uJesu. Baze basho bancinzane bathi ikhona yini into enhle engavela eNazaretha? Can something good come from Nazareth? Bamrejecta ngamazwi akho. Uverse 1b uzoyibona lento babumadondo le umprofeti uIsaiah ayishoyo athi nina niyayinqaba futhi niyayichitha nina iplan kaNkulunkulu yokunisindisa, niyayichitha nina iplan kaNkulunkulu yokunihlenga. Kepha uNkulunkulu uyambulile lento ngengalo yakhe. Wayengayikholwanga. Phinda uverse 1. Verse 1. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaSimakade yambulelwa bani na? Ingalo kaSimakade yambulelwa bani na? Uchaza ukuthini uma ngabe ekhuluma ngemngalo kaSimakade? Ukhuluma ngokuqala ngamandla akhe, his strength and his power. Abese ekhuluma ngegunya lakhe. Abese ekhuluma ngokuba usomandla kwakhe, ukuba uphezulu konke kwakhe. Amen. Ncwadi yamaHubo ithi uNkulunkulu ngesikhathi eletha this master plan noma eletha leli cebo lakhe lokusindisa abantu, uNkulunkulu ukhwice ingalo yakhe. Amen. Akayivulanga ingalo yakhe uNkulunkulu ngoba lithi izwi kaNkulunkulu ekuqaleni uNkulunkulu edala konke wakudala ngeminwe yakhe. Isho njalo incwadi yamaHubo. Amen. Kodwa ngesikhathi esesindisa umuntu useveza ingalo yakhe. Amen. Ngoba le ngalo yakhe kuyona kukhona amandla. Kristo loyo. Kule ngalo kaNkulunkulu yokusindisa abantu nokuhlenga abantu ukhona igunya, Kristu negunya. Amen. uKristu ungumnini mandla onke. That is what is in the arm of the Lord. Amen. Wabonile futhi lamandla kaKristu noma loNkulunkulu eyambula futhi eyifakazisa lento umprofeti uIsaiah akhuluma ngayo uKristu esikhathini sakhe. Uyambona uKristu elapha abantu abanothoko. Ingalo kaSimakade, amandla kaNkulunkulu, igunya uKristu analo. uKristu umnini mandla onke. uKristu ukwazi ukukhipha amadimoni. Amen. uKristu wazi ukuthi labo benesifo sochoko abahlambulule ngezwi. Amen. uKristu has got power and he has got authority and umnini mandla onke. That's the arm of the Lord, ingalo kaNkulunkulu eyambulelwe labantu, mina nawe. Uyayibona futhi ingalo kaNkulunkulu ngesikhathi inkosi uJesu isuthisa iquke eziningi zabantu at one stage ngeinhlanzi ezimbili ne5 loaves, usuthisa inqwaba yabantu ngezinto ezincane kwaze wasala obhaskiti. Amen. That's the arm of the Lord, amandla kaNkulunkulu, igunya likaNkulunkulu elikuKristu. Uyakubona izwi likaNkulunkulu lokho ukuthi uKristu umnini mandla onke. Umbonile uKristu evusa uLazaro, John chapter 11. Amen. Uyena onalamandla.
uye unaligunya loKristu ngalo kaNkulunkulu. His authority, his power, his omnipotence evusa uLazaro. Yambuliwe lento phambi kwalabantu. LamaJuda, abafundi bakaJesu, abaFarisi, ababhali, abantu ababephila ngalesi sikhathi, bayibonile zonke lezi zinto lenceku kaNkulunkulu loKristu ezenza phambi kwamehlo abo. They still mocked him and rejected him. Hlekisa ngaye, bayichitha indaba yakhe. Bathi zonke lezi zinto loKristu kufanele azenze. Lo muntu lona uzenza lezi zinto ngoba uzenza ngamandla kaSathane. Uyidimoni elikhipha amanye amadimoni. That's what they called him. But bheka uverse 2. Uyaqhubeka uverse 2 nalento uthi ngoba yakhula. That is why bengayikholwa lento yokuthi ingcwala kaNkulunkulu bayambula uyambula ngale Nkosi noma ngalomuntu odelelekile oKristu. Lo muntu lona abangamfuni bayichitha lento. Nasi isizathu saloko verse 2 bamadondo. Verse 2. Ukuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Nanjengempande emhlabathini omileyo. Yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Yayingabukeki ukuba siyifune. Uthi yakhula njengehlumela. Ubani wazi ihlumela bazalwane? Nilazi ihlumela uthini? Niyalazi? Isihlahla, isiqu sesihlahla noma isihlahla. uKristu wayembuka njengaleyo nto njalo. Ubona lencane kiphuma esihlahleni ithi kanje. Amahlumela sihle isihlahla phezulu. Nali ihlumela unwanted livela. Yini umsebenzi wehlumela? You cut it off. Yinto ababeyibheka efanele uKristu njengoba yakhula njengehlumela phambi kwakhe uNkulunkulu. Abantu bebona ukuthi uyinto njani yokunqunywa isuswe. The same thing wenza ekhaya lakho nama ubona isihlahla njani uyasithela ususe lezi zinto because amahlumela wadingi. uKristu babembheka kanjalo. uIsaya mayebhala ubhala ngezinto esizibonayo namanje mina nawe esikhathini esiphila kusona. Abantu abamchithayo loKristu abangamfuni loKristu bathi kancane sibambele emasikweni wabamkhulu. Ekhaya thina senza lokhu. Ngeke mina ngidlale lomJuda bathi wantshontsha imbongolo abanye. Amen. Bathi lomJuda lona futhi wayisidango ngoba kuyazwakala emshadweni eKana kuthiwa waphenduliwa amanzi abe yiwayini wayekwenzelani lokho mayilungile. Basho njalo. Yayingalungile lenkosi basho njalo. Bamchitha abantu uKristu bazalwane. Abamfuni noJesu mina nawe esikholwa kuyena. No wonder nawe uma ukholwa ngeqiniso usindisiwe ngeqiniso umthobela uNkulunkulu uphila ubungcwele uhamba ekukhanyeni kumele izinto zenzeke nakwena. Ungakuthokozeli bazalwane ukuthandwa yizwe bese ucompromise iqiniso likaNkulunkulu. Ungakujabulela ukushayula izandla. Ungakujabulela ukuhanjiswa ku red carpet. Kodwa le yokuphila okuphakade sewuyijikisile wayibhekisa phansi. Uyivalele ngemuva uhambe kumnyameni ushiya ukukhanya ngemuva. Just because uthanda udumo nokunconywa yizwe. Uma ngabe umntwana kaNkulunkulu uthi umKristu, this is the example. Uma sifika ikhatha inzima kuwena ubona ngathi izwe likujikele vele izwe lenza umsebenzi walo ukukujikela ngoba umntwana kaNkulunkulu. Ungaphumi endleleni ulandela izwe. Amen. Uzobona ukuthi uKristu akaze at any time eBhayibhelini throughout scripture
la umbona khona echezuke landela izwe. Uma thina sikholelwa kuyena uKristu, kumele sihambise okwakhe. Uthi ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe, njengempande emhlabathini omileyo. Impande mayisemhlabathini omileyo, it can never bear any fruits. It's dry ground. Ayikho into enhle ongayifica esihlahleni esinempande ekhula emhlabathini omileyo. It will wither and fall. Amen. Indlela ababebheka ngayo uKristu, no, isimo sikaKristu ngaleso sikhathi wayideleleke kakhulu. Ingakho namanje uKristu esadelelekile. Ingakho ba umntwana kaNkulunkulu ukujabulela ukudeleleka, because lo okholwa nguye, lo osindiswe ngaye udelelekile. Amen. Ayikho bazalwane into ngendlela ebhalwe ngayo livesi malamavesi, ayikho into lo muntu akhuluma ngaye ukuJesu Isaya okwathi bawumbuka kube into echazayo bazo sisuya ngichaza lobhuti. Ayikho into engakhanga kuyena. Nothing at all was attractive ngoKristu. Uyazi amakhosi eBhayibhelini eTestamenteni elidala, siyazi ukuthi inkosi uSaul wayebatshwa kuthiwa muhle uyakhanya. uSaul yamkhumbula abazalwane, uSaul wayemuhle ebatshazwa nje kuthiwa mude futhi ufanele impela uba wasebukhosini, ngoba ngendlela istructure sakhe nobuhle bakhe, indlela amngayo, cha lo impela imbewu yasebukhosini. Amakhosi aleso sikhathi, inkosi uDavide, uyazi mayechaza uDavide kuthiwa lo mfanyana wayemuhle. Amen. uJoseph uyazi ukuthi kuthiwa naye wayemuhle. uSamson, uyakhumbula uSamsoni ukuthi uSamson naye wayeyindoda enjani? Strong. Uyazi ukuthi sikhuluma ngani, sidlakela sendoda, impela wayemfanele ubukhosi. Bawuqhamuka ehleli amadoda kuhleli noJesu, wawuzobona nawo amakhosi, because they fit the criteria yenkosi. Amen. Zonke izinto ezilindelekile ngenkosi zikulamadoda, kodwa lo Jesu mina esikholwa kuye, mina nawe namhlanje, it does not possess all of this. Kwakungekho kuye konke lokhu. Inkosi yayidelelekile, indodana kaNkulunkulu, uKristu uNkulunkulu. Uyayichaza lento uIsaya ngale nkosi edelelekile. Yizwa ukuthi uIsaya chapter 6 lapha Madondo, ufunde from verse 1, ufunde slowly from verse 1, mhlawumbe from verse 2, or ufunde from verse 1, uze ubukhosi nobuNkulunkulu balo Kristu noma lenkosi, uzozwa ukuthi lenkosi edelelekile namandla enawo, nabo ubukhosi enawo. Isaiah chapter 6 verse 1 to 4. Isaiah chapter 6 verse 1 to 4. Ukuthunywa kwaIsaya. Ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya. Funda kakhulu Madondo. Ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya, ngabona uSimakade ehleli esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo. Umsila wengubo yakhe ugcwalise ithempeli. Ngaphezulu kwakhe kwakumi amaserafi. Yilelo nalelo linamaphiko ayisithupha. Ngamabili awo lamboza ubuso balo. Ngamabili lamboza izinyawo zalo. Ngamabili landiza. Elinye lamemeza kwelinye lathi, Ungcwele, ungcwele. Ungcwele uSimakade wamabandla. Wonke umhlaba ugcwele inkazimulo yakhe. Izinsika zomnyango zathuthumeliswa yizwi lomemezayo. Indlu yagcwala intuthu. Ngase ngithi,
maye kimi verse iba lapho mfundisi. Nawa amandla negunya loKristu anawo. Amen. Yezwi lakhe ibhuti siphelele kunyakaza isekelo zethempeli. Yezwi loKristu ukwazi ukuthulisa isivunguvungu solwandle. And yet uIsaiah 53 uthi lenkosi uJesu yakhula njengehlumela, unwanted fruit. Lenkosi uJesu yakhula njengempande emhlabathini omileyo. There was really nothing attractive ngalo Kristu. Kodwa buka amandla nawo. Amakhosi wonke lade swabala bazalwane ayibukeka. One azalelwe wona esigodlweni epalace angithi la vele kufina amakhosi azalelwe khona. Agqoka lobukhazikhazi beyingubo amakhosi ala emhlabeni. Ekulindelekile vele emakhosini ukuthi umuntu kumele abuke kanje mayinkosi. Kodwa lenkosi esikhonzayo lo Kristu uzayele emkhombeni weinkomo esibayeni. Ingakho bengayi-understand abantu abaningi iplan kaNkulunkulu yokusindisa abantu. Balindele amakhosi azalelwe igodlweni ezinkulu aqoka ubukhazikhazi, hayi lo Kristu. Athi impungusho esinazo izindawo enjani ezingangena kuyona imgodi. Athi indodana yomuntu ayinawo even endawo ukubeka ikhanda layo. Zalelwe esibayeni lendoda seyinkomo. Yakhula ngalendlela ekhula ngayo, yakhula ibizwa ngendodana yombazi uJosefa. Thu umNazaretha. Yini konje enhle ngavele eNazaretha? Lo Kristu bazalwane. Ayikho into eyisithiwa inkosi ngalesi sikhathi. Ayikho into ongayibona bamazibuko ngoKristu ethi uyinkosi. Amen. Ngamehlo akho. Isaiah uchaza ngalo Kristu, Isaiah 53. Ngale nkosi mina nawe esisibiza ngabantwana bayo. Ngalo Kristu esisindiswa ngaye, understand him, wayenjalo. Uma kukhona abantu abashumayelayo bakuthembisa izinto ezinkulu, bathi uma usumntwana kaNkulunkulu poverty no more. Bathi uma umntwana kaNkulunkulu uzomphatha inkazimulo, wena uzophakama nje ube umuntu, uyahluka kubantu. Yes, uyahluka kubantu. Kodwa kumele uhluke kubantu ngezinhlupheko. Because leli ivangeli loKristu noma lasifunda khona, it points us to izinhlupheko zikaKristu. It points us to the suffering, to ubuhlungu lenkosi esikholwa yiyo eyabuzwa emhlabeni. Bese mina nawe sifuna ukuthi sibe comfortable kulo mhlaba. Sibe nazo zonke lezi zinto lo mhlaba oyifunayo. Sikhohlwe uphilo phakade. Sifuna ukuyifanisa nezwe. Zonke izinto izwe elizenzayo siyayifuna nathi. Maye kuwe nezwe lakho. Maye kuwe bayisibuya lenkosi. Ngoba uzobuye ngasahleki bazalwane. Sekufuneka kuvele imisebenzi baveze umntwana wami. Ukwenze kanjani lokhu bakusesizweni? Ngathini nangani? Ngathi imitate me wanguKristu. Nayo into kumele siyifanise ngayo noKristu. Singalichithi icebo likaNkulunkulu lokusindisa eliza ngoKristu. Ngoba sifuna leli izwe. Nali iqiniso bazalwane. Umuntu ohlakaniphile uyazi ukuthi leli izwe liyedlula. Kumele ube nesiqiniseko sokuthi unekhaya ezulwini. uJesu usho njalo uma ehamba uthi ekhaya likaBaba kunezinto eziningi.
ikhona yini yakho khona as we sit here? Umbheka kanjani lo Kristo? Le nkosi ekhulunywa ngawe nawe ngabe uyayichitha yini njengalamaJuda noma njengalabantu akhuluma ngabo lana umprofethi uIsaya? Uma kufika isikhathi la kufanele ufakaze ngawo le nkosi, umele iqiniso levangeli, even if it means sife bazalwane. But one thing we know, sinomqhele silindele, enomqhele awukho la bazalwane. Kuyomele sidlule vele lezi inhlupheko njengomuntu osubathayo singakhathali, because we know ukuthi ukhona umqhele osilindele. Amen. Kristo ongozumfanise nalamakhosi ngezinto eziningi. uKristu uyinkosi engasazange isono. Kumele sibe neqholo sishaya isifuthi. Lo Kristu esikholwa nguye, lo Kristu esikholwa kuyena, isono akasazanga. uSawuli uNkulunkulu wambulala. Ngoba uSawuli wajika wayokhonza abanye uNkulunkulu. Nkosi uSawuli. uDavide thina esimthandayo, yebo siyamthanda. uDavide wayeyinkosi ebuthakathaka ngoba wamdlungula phela uBathsheba. Yamkhumbula uSamsoni? uSamsoni wangena kuDelilah. Kodwa lo Kristu eminyakeni ayiphilile emhlabeni 37 years engasazange isono. 37 years ephila ubungcwele. 37 years enza intando kaBaba uNkulunkulu omthumileyo. That is Christianity bazalwane. Kumele sibekezele. Isikhathi sesiphila uma sesindisiwe senza intando kaBaba. Lo osidonsile bazalwane wasibizela insindisweni ngomusa wakhe ngoKristu. UKristu bazalwane ezemhlabeni akezanga njenge supermodel noma njengeqhawe. He was very humble bazalwane. Njengoba nje ethi uIsaya wayefana nempande emhlabathini omileyo. Lo muntu uyacabanga nje bazalwane ukuthi akuyena umuntu ongambuka isikhathi eside. Khona abantu niyazi siyakwenza sonke lokho. Ungathi ungambuka kanje ungafisa ukuphinde umbone. Ungafela amathe uma umbuka, uphimisa amathe mayeqhamuka uvala iminyango. Methi uza kwena emotweni yakho uvala amawindi. Amen. Ungafisa ukuhlangana naye. Wayenjalo ke lo Kristu. Amen. Ayikho into enhle nento eningi ongayibheka ngalo Kristu. Beka uverse 3 wamadondo ukuthi uthini? Uverse 3 wamadondo. Verse 3. Yes. Yayidelelekile. Yashiwa ngabantu. Umuntu wobuhlungu okujwayele ukugula. Yayeyiswa. Injengofileyo, injengofihlelwa ubuso ngabantu. Asishayanga nto yalutho. Ukudeleleka bazalwane, it's one thing. Kodwa ukushiywa ngabantu bazalwane, that's hate. Bakushiya ngoba bekuzonda. Uthi uIsaya yayidelelekile lenkosi, yashiywa ngabantu. Umuntu obuhlungu ojwayele ukugula yayiswa injengofihlela ubuso ngabantu, asishanga nto yalutho.
We hated him. Ngizokutshela ngami bazalwane, ngingakasindiswa. uNkulunkulu angenzela umusa. I hated Christ. Ayimzonda uJesu. Njengalabantu isakhuluma ngabo la, nami benginjalo. Ngingamfuni bazalwane. Nginama experiences noma into engaxoxela zona ozobona cha ayingamfuni uJesu le ndoda. Pho kanjani phambi kwethu asishumayeze. Yet wayembheka kanje noKristu. Uma ngifunda leli verse uverse 3 ngicabange mina indlela engimdelele ngayo uKristu. Ngasicabanga mina umntwana kaNkulunkulu umzalwane inzondo ebenginayo ngaloKristu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngensindiso. Ngiyambonga uNkulunkulu owasebenza kimina ekhipha inhliziyo yetshe. Wanginika inhliziyo yenyama. Glory to God. Uthi yayidelelekile yashiywa ngabantu umuntu obuhlungu okujwayele ukugulwa yayiswa injengofihlela ubuso ngabantu asishayanga nto yalutho. Bazalwane, lokukhulunywa ngayo lana uNkulunkulu lo uNkulunkulu wothando. But buka istatement bamadoda uliphinde leli verse khona uzolizwa. Uverse 3, uNkulunkulu wothando lo ekhulunywa ngaye uNkulunkulu wothando owehlile ezohleka abantu bakhe. Kodwa abantu bakhe abamshaka nto yalutho. Funda uverse 3 bamadoda. Verse 3. Yayidelelekile. Yashiywa ngabantu. Umuntu wobuhlungu okujwayele ukugula. Yayiyiswa injengofehlelwa ubuso ngabantu. Asishayanga nto yalutho. Ivangeli likaLuka likhuluma ngalenkosi esayidelelile. Lenkosi ekujwayele ukugula, lenkosi ewumuntu obuhlungu, lenkosi asifihlela ubuso, lenkosi esingayishanga nto yalutho. Ivangeli kaLuke lirekhoda ukuthi lenkosi mayibheka abantu bayo, Jerusalem mayibheka abantu bayo, he cries in tears for Jerusalem. Ukhala inyembezi ekhala ukusindiswa nokuhlengwa kwabantwana bakaNkulunkulu. And yet labantu abakhalelayo asikufuni. Labantu abakhalelayo, not me. Labantu abakhalelayo bamthimisela ngamathe. Labantu abakhalelayo akhala bahlengwe basindiswe babezwe khuluma bavala indlebe zabo. Labantu abalilelayo bamfisela ukufa. Sicefe somuntu. And bathi akasiyi inkosi. Bangaka abantu obaziyo. Ngifuna uunderstand lento insindiso. Ukuthi mawusindiswe ngempela ukuthi wena wenzela umusa. Bangaka abantu obaziyo whether emphakathini ihlobo zakho phila nazo, umndeni wakho abakhulunywa lo verse 3 okhuluma nabo. Jesu is crying for them. Ukuthi basindiswe. Uyabalilela, ukhala ukusindiswa kwabo. Uyabalilela, ukhalela ukuhlengwa kwabo. Kodwa mina nawe mase siphakathi kwabo sizofuna ukufana nabo. Mase siphakathi kwabo
Sizofuna ukuthi singalivezi iqiniso, singaphili ubungcwele. Singayiphathi njengabantwana bakaNkulunkulu abasengisiwe bathethelwa izono. Sivimba inyembezi kaKristu. Because masiyiphakathi kwabo asimveze uKristu. He cries for them ukuthi basindiswe. He cries for them for their redemption. Uyakhalela ukuthi abasindiswe. Hallelujah. Inzima bazwana kakhulu le because it speaks to mina nawe. uJesu uma ngabeza la emhlabeni, imagine abantu abayi-understand lento, and yet it's recorded in the Old Testament. uJesu uma efika emhlabeni babunjilo, abantu abaku-understand ukuthi uNkulunkulu usephakathi kwabo, because uJesu uma eza emhlabeni, as much as ayeyindoda, fully man, he was divine and he was fully God. WayenguNkulunkulu. And yet abantu lo muntu, because babuka lento uIsaiah ayishoyo, lokungabuke kwaloNkulunkulu, bamchitha, balahla into emnandi kangaka eyokuphila okuphakade. Hey, nakuthina mangasafika uJesu, sinoJesu sinawo thina engqondweni zethu, hayi lo Isaiah akhuluma ngaye. Sesamdesign uJesu simfunayo, singagcwala kuyena lo Jesu lo omuhle, lo Jesu othembisa imishado, lo Jesu othembisa imali, ingcebo, lo Jesu othi ugibela imoto wena, lo Jesu othi lalela wena uzothola ipromotion, kuzosuka abantu abeyihlalweni zabo ukungene wena ngoba wena sewumntwana kaNkulunkulu. Kodwa lo Jesu othi ngenxa yevangeli nina nabethelwa kanye noKristu, naseyinhluphekweni zakhe nibethelwe kanye naye, ngeke akekho noyedwa ongavuma ukuya lapho. Uma ngabe bekhona bancane kakhulu, ngoba sithandani lo Jesu wezwe, nezwe elimthandayo. Amen. Lenkosi khumbula inhle kakhulu, inkosi singabambelela kuyo, ingcwele, inamandla wonke, but above all uthembekile ukuthi singamkholwa ngoba isona kaze asenze nakanye. Bakhona abangayibiza ngoNkulunkulu, bakhona abantu engakholwa kubona, mina bababhida ngama phambi kwenu nithi papa, but I'm a sinner and worse than you. Angisiyo umuntu ongamthemba mina when it comes to your eternity. Awukwazi ukuthatha ukuphila okuphakade ukubeka ezandleni zendoda thile. Ithemba lokuphila okuphakade likuKristu, lo owayedelelekile. Amen. Nayi into enhle ngalo Kristu ukuthi ungabambelela kuyena. Phinde verse 3 Madonna, there is one section engifisa uyibuke. Verse 3. Yayidelelekile. Yashiwa ngabantu. Umuntu wobuhlungu okujwayele ukugula. Yayeyiswa. Njengofihlelwa ubuso ngabantu. Ayisishanga nto yalutho. Umuntu onjani bazalwane? Obuhlungu. Umuntu onjani bazalwane? Owayegula. uJesu uma eze emhlabeni waphila impilo ebuhlungu, impilo yosizi bazalwane. That's what he came for. And lolu sizi nalobu buhlungu uJesu aphilile, mina nawe ngeke siqonde. And yet uyiphilile lempilo uJesu. Ingakho uma ufunda incwadi
yamaHebheru chapter 4 verse 15 bamadondo. Lo Kristo thina singakholwa kuyena singabambelela kuyena ngoba umuntu okwazi ukuzwelana nobuthakathaka bethu. Lo Kristo singakholwa kuyena sibambelela kuyena ngoba umuntu ozwelanayo nobuhlungu bethu. Verse 15 Hebrews. Ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu. Kodwa lowo olingiwe kukho konke njengathi ebe engenasono. Yes, bazalwane. He understands your pain. Lord Jesu can associate with ukukhathazeka kwakho. Uyindoda ongayithemba. Kungani ungaphendukeli kule ndoda? Ngoba ithembekile. Le ndoda ikwazi ukuthwala izifo. Le ndoda understand the pain that's in your heart. Le ndoda understand usizi odlula kulona. Kukho okucashile nokufihliwe kuye. Indeed, uyindoda ongayithemba. Ungenzi lento eyenziwa yilabantu, ungayishaya into yalutho le ndoda. Ngoba ithembekile bazalwane. Amen. Ilingiwe le ndoda ngeindlela eziningi lo Jesu. Kodwa isono angasenza. That's very important bazalwane. Uma abantu abazi umlando iSanhedrin yayithi ngalo Jesu asikwazi ukuthi sikholwe ilo Jesu. Ngokuqala nje ngokuhamba kwesikhathi amaJuda igama lika Jesu original kwamadondo wangibuza lena. Kwakuyeshua angiyakhumbula. Ukuhamba kwesikhathi bashintsha bathi Jeshu angithi bazalwane. Lo bathi Yeshu. Lo Yeshu uchaza ukuthini? Umuntu okumele asuswe akadingiki. He needs to be blotted out. Akabalekile. Why besho njalo? AmaJuda amaningi, abaFarisi, even eSanhedrin ishamthetho, abantu ababazi, ababhali, abantu ababelazi izwi likaNkulunkulu. Bezazi lezi prophetho ezila. Ukuthi uJesu uzozalwa yintombi, a virgin. Kodwa uJesu bambiza ngengane esihlahla, an illegitimate child of Mary. Bathi uma kaJesu was an adulterer, uma kaJesu waphinda ndodathile ukuze bekhona uJesu. Balazi iqiniso. Ingakho bethi kumele asuswe, uyihlazo akadingiki. Yinto ekhulunywa abantu abaningi esihlangabezana nabo leyo. Bethu asikwazi ukukholwa kuJesu. uJesu akanawo unoma ababili. uNkulunkulu babwakhe, uJoseph babwakhe. Kanti ubani babona indoda? Ingane esihlahla. He is illegitimate. Basho njalo bazalwane. Kodwa lo Jesu uyinkosi yamakhosi. Lo Jesu uphakeme kakhulu. Lo Jesu wayithwala izono zethu. And yet izwe namhlanje it rejects him. Labo ayeze ukuzobasindisa nokuzobahlenga bayamchitha, abamfuni. Abantu kumele ngobantu bakhe uJesu abayingeni indaba yakhe. Kodwa buka amaSulumane. AmaSulumane akambiza uJesu ngane esihlahla noma ingane esiphinge suMaria. AmaSulumane athi uJesu is a great prophet. Abantu abangena uNkulunkulu, abantu abangakhona, but they refer to him as a great prophet, umprofeti omkhulu. Ebumnyameni babo basho njalo. AmaNdiya, amaHindu, athi uJesu no, he was a great teacher. Wayefundisa izinto ezicacile. Kodwa abantwana bakaNkulunkulu, labo abazana naye, abazizwe likaNkulunkulu, bamchitha,
bathi uyingane esihlahla, he needs to be blotted out. Asimdingi. Funda verse 4 madodana bese siyavala namhlanje soqhubeka next week. Ngifisa ufunde ke manje uverse 4 uzobona umsebenzi uKristu awenzile. The work of atonement bamadondo uverse 4 uKristu. Kodwa yazithwala izifo zethu. Yabetshatsha ubuhlungu bethu. Kepha thina sathi ijeziswe. Ishaywe nguNkulunkulu. Ihlushiwe. Ukhona phethe translation yesingisi afunde uverse 4 because lezi zifo zethu yabona futhi verse 5 isikhathi esiningi konke efundiswayo ngalokhu leli verse elingakusho uma uzolifunda nje udlule nje kulona ngicela ufunde uphethe lesingisi lebazalwane either ESV NLT asifundele Verse 4. Okay, Mama. Abantu ababethela uJesu they thought ukuthi benza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngesikhathi bembethela esiphambanweni amaRoma ayazi ukuthi amaRoma no lokho esikwenzayo kunikeza uNkulunkulu udumo. Ngoba lo Jesu vele ulahliwe uNkulunkulu, uhlulelwe uNkulunkulu akalungile. Kodwa leli verse mamulu habade lifunda ngicela uliphinde. Yonke into eyehlela inkosi uJesu isesiphambanweni it was because of our sins. Umuntu nomuntu suffers from sin. Umuntu nomuntu isono siyamhlupha futhi isono siyamhlula. And uKristu wayesiphambanweni eyofela lokho kodwa amaJuda namaRoma uma ebheka lo muntu angamfuna amnyanyayo amchithayo angayingeni indaba yakhe babona kuumuntu lo oyisoni ngaphezulu kwabo ufela izono zakhe vele lapha bayibona bona bemsulwa bengcono bengcwele bathi ufanele ukufa ngoba uNkulunkulu udedela ulaka lwakhe kuyena uNkulunkulu omjezisayo. Ngesikhathi bemgwaza bebecabanga ukuthi benze umsebenzi kaNkulunkulu. Ngesikhathi bemphanyeka esiphambanweni beshayela ibhikili kuyena they thought benze umsebenzi which glorifies uNkulunkulu onikeza uNkulunkulu udumo babazi ukubenza into enhle. Kodwa this verse 4 it was because of our sufferings. Amen. Abantu bathi siphelele what is baphethwe yini isifo sokuhlulwa isono. Amen. Yilo Jesu owayesiphambanweni bazalwane sesivala owabethela bembethela becabanga ukuthi bona kuhle ukuthi abethele uJesu ngoba uyisoni. No. Abantu besindiswa behlengwa yilabo bengamfuni uJesu. And even to this day iningi labo abamfuni ngoba lo Jesu noma le plan noma leli cebo likaNkulunkulu lokusindisa abantu alizi ngendlela abantu abafuna ngayo. Abantu bazi ukuthi ukuze baxhumane noNkulunkulu kufuneka baye empephweni. Kunoma bomkhulu efuneka sikhulume nabo. Noma siye emathuneni siyokhuluma noma bethu asebafa noma bethu sibiza amakhehla lekhaya safa. That's the plan yabantu. Bazi ukuthi umlamleli akuyena uJesu zikhona ezinye indlela abangaxhumana nawo uNkulunkulu. But izwi kaNkulunkulu lithi akukho njalo. uJesu qha oyindlela neqiniso nokuphila. Akekho futhi uya kuNkulunkulu ngaphandle kwalo Jesu. Asikhuleke.